Angibingelele kumkanya ukuthi TV ngibingelelwa ukhangelano kaMhlongo enkandla eqhudini ishoba lenyathi usezakhele udumo ngegama lika DSD khona igama elisha lapha laloqoko bathi luphi asijabulele uyidlulela angibonge ithuba abantu umkhanya kude TV ngibonge ithuba elikhulu igama lami uThokozani uMasokandlana ngumphesheya abanye bathi ngusomnandi ngusomlekela ngusomdelicious leni ungangeni kule channel ephethe indaba eyishisa igama lami nguvusana kwi channel ehamba phambili umkhanya kude TV bafowethu inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu ithinta udaba oluthinta uvusiziwe Langa ke lapha nawe ingane zakwethu esimazi kakhulu ku SABC efunda izindaba ukuqinisekisile ukuthi ke lapha nawe ingane zakwethu akasekho ka SABC uyamuva uyake lapha ke kumzansi wethu ke lapha nawe ingane zakwethu oyodidiyela khona ke izindaba zesizulu mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngoba simbonile ke lapha eyokhuluma no 3 second okuyinyanga ke lapha nawe ingane zakwethu ayocela ukuthi ufuna ukuthi imbusisele kuze azokwazi ukuthi ahambe kahle ke ingane zakwethu ayoqala emzini omuhle thina ngale ukukhuluma khulu ake sididele iclip uzwe uvusiziwe Langa evakashele kwaGudluzu ungene ke lapha nawe ingane zakwethu sengiyovula inxiwa ngale kwa405 eNyuzuma Africa sizovula indaba zesizulu so sengithi ke cha angizocela nje izibusiso ungicele nabantu ukuthi akuyasambeni ke siye ngale ke manje hayi abantu sebezole bona ngoba thina siyakuthanda futhi ke nathi abantu bayakwazi ukuthi basihloniphe ngoba senze izinto zenzeke siyabamela abantu nje manje 405 bafowethu sizwe Langa sibe sinayo into zesintu silandela isintu sethu futhi siyazi ukuthi indoda ezobambisana nathi ngililando sithola khona ku405 engicabanga ukuthi ke kodwa bazokhala kwa SABC bazoyisola nezipho kodwa SABC umadothile nezipho bekafanele nidedele ndoda ngoba lendoda kahle kahle la ithi into ekhona izinto ephenduka igolide itholwa yini kuphela bese nemsikela hayi izocala igcilaze madoda le igcilaze siyogcilaza kwa405 manje bafana hayi ilokhu ikudle njaha kufanele ukuthi kuphela manje so ke mzansi wethu manje hayi mzansi wethu vele ayicabanga ukuthi kufanele ukuthi kumele ngene into zesintu lapha kahle kahle cause into zesintu ziyatrenda kakhulu manje akekho umuntu ongafuni ukwenza